simbi o kanjalo kanjalo. Angeke ngiqamba manga ngokubuka kwami ushunami kaChalaha ngizothi usasebenza noma ungasasebenzi ngale kakhulu ngalesa sikhathi kade ehambile kodwa usasebenza. Engicabanga ukuthi into okufanele ukuthi uyigade ukuthi ungenzi into esiyindala kakhulu kubantu. Mina siyesethi masirecord umzulu kaShafuza sethi sishaya amangcukumane la. Ebesethi uBhazuka ongirecordayo besethi mina amangcukumane bengasebenza nomjijola besiwenza. Kodwa asingenzi lawa mangcukumane amadala. Siwenzile salo saqhubeka nawo. Asenesho ukuthi lama ngcukumane siwakha njengamanje siyaphambili. Ngoba uyasho lo muntu ethi ndoda ufike nalento lo muntu ekade yenza exactly but singastick ekuthenini nobenzana. Asiqhubeke yabona nje lengomethi wangiyalela mfowethu wangiyalela intombi emhlophe ngalahla inkomo ekababa. Leya ngoma leya namuthi uyayilalela umjijela kaze ushaya ushuno nje. Kodwa isona sincukumane. Kodwa yena engakaze ushaya ushuno kanje yana ngoba mina ngiphila nabantu abasebenzile naye bese kukhona ukuthi Bukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama nguShepard wamanqele dabuka phansi wahlabisa ePembeni isigodi la ngibuya khona. Nabona namhlanje ngijubalale kakhulu ngisuke ngapha kwahlabisa ngapha ngapha amaphumulo ngathi wemdano umuntu ngiyakuthanda futhi ngiyathanda. Yabona ukutshotshela umsebenzi manje kwangubani ngishaya exactly njengawe kwangubani asengimukele mfethu iPerfect TV sibonga ukuthi uphinde ubuye ekhaya lakho uzosivakashela. Uthanda ukubingelela abalandeli bamaskandi ngibingelela nje bonke abathandi bomculo wonkana noma ngingasese umaskandi mina mangikhuluma noma ngibingelela ngiyengakhethi ngikhulume ngabo bonke abantu ngibonga abafithi ophinde wanginika lona njengoba ngibizela wathi ngiqhubeke la ngizovakasha noma sizokhuluma ngomsebenzi engigcina ukukhipha. Mfethu siyabona wonakele ukhombisile sakhuluma phela la safika ngalesa sikhathi umuntu ofika ukhiphe mhlawumbe kuwe nesikhathi uphinde ukhiphe ayisayibona manje consistent ukuthi ikhona siyabona umcimbile izinto ezinhle nje zenzakalile sithi abakhona nawe khombisa ukulalela nokunye futhi ukuhamba ngenhlelo zakho okushiya ukuthi uyakufisa kwenzeke. Ngenxa yokuyimisela abathi umuntu into mawuyenza uyithanda uyimisela kuyenzeka mhlawumbe ngendlela ofuna ngayo noma ngendlela ofisa ngayo. Ngoba ngisikhuluma kulonyaka lo ka2024 sigcina ukukhipha ialbum le uyayiphika yini ialbum uzothi ihamba kahle noma singakashayi kamameli ihamba kahle kakhulu ialbum abantu bayayidlala futhi bayithandile angakamuzo oxekayo nabantu bengeke bekuthande bonke singemali kodwa nje ngizothi umsebenzi uhamba kahle kakhulu ilokho nje ngingakusho then ama views ahamba kanjani kuma views ngizothi nakhona kuhamba kahle ngoba phela ngizothi kuhamba kahle ngoba kufana nokwangemuva. Yes angizoqhathanisa umsebenzi wami nomunye umuntu ngoba sabantu asicula into efanayo asinayo iprofile efanayo asisebenzi noma senze ngendlela efanayo kodwa nje umsebenzi wami ngeke uqhathanise nomsebenzi wami odlule. Lo manje mangiqhathanisa nalo ngiphuma kuona ngizothi hayi kuhamba kahle kakhulu kungcono kunaseqaleni ngingazi ukuthi kodwa nje hayi la siyakhona. And then siyabona sekunemicimbi esaziyo ukuthi showcase umzukulu uzobe khona sesinemicimbi eminye emikhulu yase South Africa esinaso siyazi ukuthi hayi sobona lapha nayo umzukulu showcase osiperformela lapha ukuthini kuwe mfethu. Angazi ngathini ngingathi nje ngiyabonga kakhulu kubalandeli ngoba mangicabanga
ukuphumelela kwabaculi kulele kubalandeli. Ngizobonga kubalandeli ngoba mina mangikhiphile nginawo 2 weeks ngivimbile ku Facebook. Nginawo 3 weeks ngivimbile ku Facebook. Yeah. Kuthiwe nangu umfana ngicabanga ukuthi nabahleli bemicimbi abasuke bekhona online bayabuka ukuthi lo mfana abantu bamekhiphile bam-attenda futhi bamlalela nalo muntu egijima ongilalela mhlambe yizwe lento ekufanele mhlambe lento asuke efuna ukuyizwa. Ngibonge kakhulu nakubahleli bemicimbi lemicimbi engisuke ngikhona kuye njengombuso wamaciko last year ngangikhona nakulokho bengikhona into esiyenzile namanje ngisayibuza ukuthi kwenzakaleni into esiyenzile emicimbini ombuso wamaciko inhle kakhulu neminye imicimbi esike sesiyihambela asikaze thina sifike emicimbini esiphonhle njalo manje safika kuyababazwa nomunye umuntu wenza umcimbi akake eyinike ithuba noma enike thina ithuba ngamasibome ebona ukuthi kuzoyenzakalani sozo ngayo ukuthi unyaka ozayo into enhle oyishiya yini bathi umile kuloshuni kababa wakho usentabeni niyazi baningi abashaya loshuni siyazi kunoshuni abahlukene kunoshuni kaMgqumeni kunoshuni weChalaga kunoshuni kababa uBhekmuzi kunoshuni lesingathi wamfazi omnyama kanjalo wena ngesingawe ubona izinga laloshuni weChalaga ukuliphi uyehla o noma uphezulu urecognize kahle ni abahleli bemicimbi o kanjalo angeke ngiqamba manga ngokubuka kwami ushuni wami kaChalaga ngizothi usasebenza noma ungasasebenzi ngale kakhulu ngalesa sikhathi kade ehambile kodwa usasebenza. Engicabanga ukuthi into okufanele ukuthi uyigade ukuthi ungenzi into esiyindala kakhulu kubantu. Mina siyesethi mas record umzolo kaShafuza sithi sishaya amangcukumane la. Ebesethi uBhazuka ongirecorda ebesethi mina amangcukumane bengasebenza nomjijola besiwenza. Kodwa asingenzi lawa amangcukumane amadala. Siwenzile salo saqhubeka nawo. Asenesho ukuthi lama ngcumane siwakha njengamanje siyaphambili ngoba uyasho lo muntu ethi ndoda ufike nalento lo muntu ekade yenza exactly but singastick ekuthenini yena ubenzani. Asiqhubeke yabona nje lengomethi wangiyalela mfowethu wangiyalela intombi emhlophe ngalahla inkomo ekababa. Leya ngoma leya namuthi uyilalela umjijela kaze ushaya ushuno nje. Kodwa isona singcukumane. Kodwa yena engakaze ushaya ushuno kanje yana ngoba mina ngiphila nabantu abasebenzile naye bese kukhona ukuthi eyasho ukuthi ayimadoda abantu ushuni wami sebewubambile kumele siushintshe. Engicabanga ukuthi umuntu onjengomfane iqembu la Mr M iqembu kwakuzoshintshwa ngawushuna amangcukumane. Le ngoma ethi wangiyalela lethi bayefana ingoma eyistyle salwa Mr M. Ngibuke lapha ku Mr M ngathi kushuthi lo wakithi wekade ezokwenza nje awuthi ngenze kanje kwaphuma ingoma emnandi and iyona eyleader ngama views kubantu iyona abayithandayo. Engicabanga ukuthi ushuni noma ngodlala noma siwudlala mina nje ngeke ngithi noma ngodlala awungawudlali bese ngigxile esidaleni kakhulu ngoba ngaso sonke into inesikhathi kubantu noma ngabe yini iba yentsha iphindi expire. Kunjalo cause sawubona phela uqiniseni sebebancane abangena kuloshuni sekuyila abantu nje ade vele bekhona abaqhubeka nawo bancane abangenayo kukhona abakhona khona futhi abafike bawudlala base bekuphuma ukubona abanye basawudlala basadlala wona exactly abanye kuningi nje bahlukile kodwa abancane abangenayo kahle ngimbona umuntu ongenayo shothi ubukhuni ubukhuni uyashona le ngoba ubukhuni ngoba ufuna ukuthi ube segazini nami ngiyayithemba ukuthi hayi ngoshona umjijelayo uzodela kodwa ngiye ngithi mase ngiyenza into yami ngenza sure ukuthi komele ngifuna abantu abawakha umuntu njengomfane umuntu njengomnikazi mina angirehezi mina ngaphandle kwalabantu mina umuntu ongirehezisa umfane ngireheza ngoma eyodwa le ngoma ethi ngebayifana ayireheza mhlawumbe sayireheza ngoma 30 minutes endlini sishaya iginqa lokho ethi umfane musu ukucula kanjalo ucula kanje
ethi umnikazi wacula kahle ibhendi jika kahle ungajike ngazi ukuthi ulambile jika nje kuzwakala ukuthi ucula umfana la so nje unzima ngoba nami noma ngiushaya kodwa ngiyazi ukuthi ngingawushaya kodwa ngeke ngidlule abantu abawakha ngoba umnandi unestyle kakhulu umjejela wasungula into emnandi nestyle engaphuphi uyazi manginawo mawudlala namanje awuphuphi ngicabanga ukuthi ushuni wakhe usasemuhle emadlebeni abantu kodwa akufuni ukuthi nawe mawenza into esiyindala kakhulu cause lo shuni lo yamnandi kakhulu cause asanda ukuqala umjikijelo babengo understand hayi bathi usang R&B nyana ngathi usoft kakhulu awusumaskanda yabona nje amangcumane bewaqala ngizothi imapha oqala ngisakhumbula hlala uma siya khona yini kodwa nje lawo mangcumane osiya khona inkinga nginawo sebengithathile lawo mangcumane phansi wonke asiloli ngicabanga ukuthi amangcumane ashintshe ukusheshsha aqale ukusheshsha mangicabanga kungangihamba naye nakhona ungangihamba naye awekho amangcumane afana nalawo ungangihamba naye uze ngemumva ko angikhohlwa lalilihle uthini loya bese kwamangcumane angasafani nalawa sekuqaleni eseshesha kodwa uza ukuthi cha umaskandi ongajwayelekile umaskandi ohlukile kulabo maskandi abakhona abajwayelekile and then once again uphinda ngikubuze futhi lokho masikhuluma ngeqala sikhuluma ngelegend namaskandi sikhuluma ngomculi nje owenzele yonke into ufisa ehlonishwe kanjani umjikijelwa akhunjulwe kanjani yini oyifisa ngomjikijelo ngelegacy yakhe ilegacy yomjikijelo ngifisa ukuthi iphele ubona mina ngikhona noma ngaso sonke isikhathi mangikhuluma ngingasho ukuthi igama lamjikijelo lisale ngoba angifisi ukuthi uchalahe ngasebenza iminyaka noma engasebenza kanzima ebese kuphele kanjalo bakhona abantu abanamandla engicabanga ukuthi babehamba nami umjikijelo noma bezwana benayo mhlambe bengenza noma ngabe yini ukwenza igama lingashoni phansi mina ngokwami mina sengiculile abantu bayangazi umuntu ongangazi ingobe engawazi umaskandi masikhuluma iqiniso nje kahle kahle ongangazi ngobe engawazi umaskandi mina sengiculile bangizwile abantu bayangilalela futhi bayangithanda lo shuni lo engicabanga ukuthi lo shuni engudlalayo ngokusho kwabo imina bathembele kimi ukuthi lo yamfana lo sithembele kuyo ukuthi lento yamjikijelo ayisoze iphelena mesakhona and nami awukho omunye ushuni engikwazi ukudlala noma engikwazi ukwakha ngoba mina sesike sahlala nje emadoda sike sibheka ukuthi yini ubuthina yini ukumina ubumina yebo lo bengiyibona so umsebenzi kamjikijelo angazi ngathini akhona amaqembu amangcumane akhona ezecala haba khona bakhona ke nabafana abaningi abaphume ngaphansi kwakhe Smino Fudulas lihle Tencane Sigabiso baningi nje kakhulu kuyangijabulisa ukuthi bakhona futhi bayacula futhi kuyazwakala mabeculile ngizojabula kakhulu ngoba usenza kwenzeki mevela lazovela khona ayisali ngomamjikijelo ngiyangijabulisa lokho kwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi uyazazi ukuthi uphuma phi noma uyazazi ukuthi lento ayiyona uyifunde phi engicabanga ukuthi lokho egameni likamjikijelo ngoba yena edumile noma ngoba yena iprofile yakhe isihayi ngalendlela engicabanga ukuthi yena mekhuluma ngecala la kakhuluma khona ngalo noma la kasuke vele khona lokho kwenza ukuthi igama abantu bengalikhohle ziningi izinto engiyifisayo ukuthi zenzeke ngomjikijelo kodwa engeke zenzeke thina bomndeni bakamjikijelo uma singaphakamanga ngazo ngoba mina noma ngingabatshela abantu ukuthi ngifisa kube nomcimbi kamjikijelo ngeke usuke wena mawesigwili wenza umcimbi kamjikijelo unganegotiate nabantu bamjikijelo ubambe kancane sicheck nazi hayi isohloniphile sihamba kahle asuyikhathala cause ngaphambilini sibonile ngudalule ngegama lomndeni lo baningi abafisa ukuhlonipha iqhawe belenzele something leloqhawe thola ukuthi umndeni ama demand awo maningi awusanaka umndeni ukuthi
sivuselela ilegacy kaMgqumeni bona bafuna mhlawumbe ukuthi yonke iprofit ezokwenziwa lapha isihlala endenini kanti ngeke kwenzeke njalo futhi abantu abasho igwili seziyabaleka bothi hawu ekugcineni ngizoluza la kodwa futhi manje angisabenefit lutho kanti ngcono mhlawumbe mangathi okay imali yamagate ke mhlawumbe masendu 10,000 5,000 ngizowusa ngubani 5,000 ngothatha lento engisho bafu ukuthi umjikelo mfethu uhamba nabantu aba-right engizobala khona mhlawumbe ngingabala umuntu onjengoMapholoba yes ubaba uGe leyo muntu ngizothi baba bangani kakhulu ngiyamazi uMapholoba umjikelo esekhona baba ucala esekhona baningi abanye abantu abakhona njengamanje aba-right ababehamba naloya muntu noma abanye ngingasabazi bakhona abantu abanjengoba Buqhithi uKhumalo baningi nje kakhulu abantu aba-right and abanamandla onke okwenza mhlawumbe into enjengomcimbi mhlawumbe unyaka nonyaka kuthiwa nje umjikelo amaskandi noma umjikelo music festival kodwa angeke beze bewenza umcimbi noma abavumelekile noma bengathanda kangakanani angeke wenze umcimbi ngeke ngenze umcimbi wakho ungaxoxanga nabantu bakini yabo lonto kanti futhi mina angeke ngiye kubantu bakini ngiyofuna ukwenza umcimbi ngibrande ngegama lakho because mina ngiyayisebenzela nginezinto zami ngiright and wena umngani wami ukuthi wena usekho yebo kubhlungu but igama lakho vele lelikade likhona mina lingangisiza ngalutho yes so ukuphela kwegama lakho noma ngaba bhlungu kangakanani ngempathi abantu bakini if ingekho into abayenzayo ngawe ayikho nami into engingayisho noma ayikho into engingayenza ngawe wethu ngiyazi preach iningi mfethu iningi preach kufana nakuwe la emculweni uthi hayi mfana amjikjelwa lo iphela manje aculiso eqhalaga enzise weqhalaga ingoma exactly zeqhalaga futhi umuntu usolalela album nje ulinda umjikjelo hayi uthi uyolala uthende nani manje sefuna nje umjikjelo iphela iningi mfethu ziningi ke ingqinamba ngoba mina kunabantu lento engiyiyona kunabantu abangayithandi abakufuni lokho ukuthi abayibulale uthi abayibulale mfethu lapha bana chance yeah ukhona abana chance uyabona mina mangikhiphile kade ngikhiphile nje i-album ngakhipha ngibanga sakhumbula makhipha ngathi ngakhipha i7 yabona mangikhiphile mfethu basuke beyilindile album ifike futhi beyilalele beyithande ebese online abantu bayaposta and abantu ngeke ubavimbe ngoba amafoni abo lawo basho ucala umfana uyashaya ukuthi ebese kube khona umuntu nje oyedwa ofuna ukuzodestroy ukuthi lo msebenzi angakhulunywa ngawo so into ngiyazi mina noma ngiyabona ukuthi yini ebadinayo mina abantu kunabantu abangabuthandi kunabantu ababuthanda abakujabulela ukuthi hey kunabantu abahlale besho bethi hey gazi lo yamfana ukuba akekho kunabantu abasho ukuthi hey lo mfana uyilento esiyifunayo kunabantu abathi ayilale kunabantu abathi ayivuki abantu kabafana ngeke abantu benganqanye amanzi iband majika alale ebandeni wonke abantu ngabanjalo so kulabantu abawuthanda umsebenzi wami ngiyabonga kakhulu ngaso sonke isikhathi bahlale bengiseka mina abalandeli futhi bahlale bengiseka ngoba umculo wami mangucula ngaze ngacula kwakhona engikushoyo komunye umuntu noma ngakhombisa ukuthi kukhona iqembu elithile engahambi nalo noma iqembu elithile engihamba nalo mina la kumaskandi ngoba abalandeli behlukene ngalezi indlela abahlukene ngakhona engicabanga ukuthi ngigamanxa yonke indawo lelodwa kuphela ngesayidi elinenkinga noma ngeke ngisasho ukuthi liphi nakhona lelo sayidi elinenkinga abantu abanenkinga badlulile ku5 100% sure ukuthi abadlulile ku5 obazange uthi ngqo angikaze ngithi ngiyaka umuntu ngoba kunengoma umona walendoda omkhaba akasemdala lapho umona walomama weshwaba akasemdala lapho angisemncane mina nengabe bafunane nganene lengoma ayisukele emoyeni isukela ezintweni ezithile
esezenzekile zenziwa abantu abadala ngangoba bengangizala. Kunemicimbi mina engingakaze kunemicimbi engingasebenzanga ngizothi besiqashiwe. Abaphathi bami sebekhulumile nabahleli bomcimbi noma nabaphathi bomcimbi. Kuqiqe kwashintsha senginomuntu osethi kune-artist elingezuza uma kuzobe kukhona thina. Hawu kanjani na? Osikulandelele ukuthi okay ubani loyo nenkinga. Mangicabanga mbili imicimbi noma mithathu kwenzeka into efanayo. Hayi silandelela sithole ukuthi hayi osibani bani. Ngoba sengibuyele emuva ukuthi okay uma kuwosibani bani kungane na kwenzeke kanjalo. Ngingasitholi isizathu salokho ukuthi yini na kwenzeke kanjalo. And yazi ukube kuya ngabantu noma ukube kuya ngalabalandeli abanenhliziyo ezimbi. Mina kufanele kube mina nobaba uBhekiyonga asingenelani. But thina ngoba siyazazi ukuthi sobani. Ukuthi bakhuluma batheni online kanjani kwasha kwacima kwavuza amalanga abasinandaba nalokho ngoba sinalento ukuthi uma thina sobabili sabandawonye sivumela abantu bangaphandle bengene phakathi kwethu uma kufika impi soyishaya kanjani thina sesixabene. Sihlale kuyilelo engqondweni yethu ukuthi uma sivuma umuntu wasolundi engena phakathi kwethu saba sendlini eyodwa endlini yakathanda ongithandayo uma kusuka impi soyishaya kanjani thina vele singasazwani. Because uselapha kuba kuya ngabantu ubona ngathi bayathanda wena olweda amancukumane kanti wena bafuna uxabana nobaba ubheki ukuze ulida because ngeke ukwazi ukuthi wena like uyolida amancukumane ebekhona umuntu owalidayo owasekhaya futhi. Yebo yazi abantu bayangideda ngoba mina ngihlele ngisho lento ngithi uthanda umculo wami ngiyacula. Njengoba uthanda umculo wami ngicula ngilandele phela. Lento engicula la kaMzulu kaShafuza ngizoyicula kumancukumane kuhluke phi landela uMzulu kaShafuza ke bese impilo iqhubeka. Yebo ngoba mawusuthi angisuyela ngiyocula kumancukumane kwenzakaleni ngami shothi akuphele ngami. Ngaphela amancukumane akusimina amancukumane. Kwenzakaleni ngobaba wakho uBheki? Kwenzakaleni ngaye kwenzakaleni ngase kwenzile yena. Uma umuntu ongamuzwa kahle umuntu mawumlalela ungamuzwa kahle. Okay, shuthi kahle uqede legacy abakufunayo benza ngathi bathanda wena. Bayazi masungale kuthiwa futhi hayi lo mfana lona uyabheda lo bengcono ezimele yedwa akusekho ukubuyela emuva. Banjalo kabani bafuna kube njalo mhlambe. But ngisibuyele kule abahleli. Wow bekuqasha umuntu usho loyo muntu uyabalawula phela masethi mina ngize ukuzoperforma kukhona osibanibani. Angithi abahleli bomcimbi bafuma benze umcimbi bengenisa ngemali. Umuntu uyahlela umcimbi bese ebuka ama-artist anama branches. Ngeke ulishiye artist enama branches uthi abantu abangene ngemali. Ngoba umuthi makuza uMzulu kaShafuza amangcukumane awezuza uyafuna nje bethenga amathikithi. Obviously lo ngena branch imkhiphe kungena lo ngenawo ama branch inhlobo. Uyafila umculo. So eminye salimala lapho mhlambe kweminye imicimbi noma singazi ukuthi asazi ngoba amahithi siyawashaya. Hayi siyawashaya. Asazi ukuthi kuzohamba kufika esigabeni sokuthi ayingeke lo mfana noma engenaba ngoba abalandeli abacula abasawenza ama branches abasayenza into okuhlanganisa ukuthi sohlanganisa abalandeli kanje cha. Sebeyacula nje baculela bonke abantu. Ngoba bayabona ukuthi uma singaphinda futhi senze lento ukuthi umculo benabalandeli bakhe ngabe sibula lo mculo. So ngoba nami ngiculela bonke abantu. And mina mase ngifile ngoba ngiyafika. Hayi ngiyafika ngiyazazi ukuthi ngiyafika. Ngifikile lapha kumbuso wamaciko angazi nami. Angazi kwenzakaleni kodwa wena ngifike kwafika obekhona ubonile. Nobe ngekho ubonile futhi uzwile. Ngizobonga nje kakhulu kumapholoba ubhuti uphoyisa nobhuti ukezani nalo yonke ithimba lapho. Sengibonga into eyodwa isikhathi abanginike sona ngathi bebazi. Ngoba ngathi bebazi angazi nami kwenzakaleni kodwa hayi ngathi babazi ngoba
sisebenze kahle kakhulu ngoba kulo dlule sasebenza kodwa ukusebenza kwethu kwangabonakala ngoba sasebenza nabantu bengakafiki kahle kulokho sisebenze umcimbi usubamumethe bonke abantu ngoba nami bengithi mangibuka la ngiyabona mangiphakamisa amehlo kumnyama nekuthenga ngisababona abantu sengibona amakhanda kuphela kodwa lo ngozwile nje umsindo Mfethu siyazi umculo semncane ngokweminyaka kodwa isizwe ikhona nyani iminyaka ukhona khona wazange kubona uperform khona wazange ayizwe nje ingoma yakho mhlawumbe uzoqala ukubona khona wazi ukuthi intwana kamjikijelwa lena yipi ingoma wazi ukuthi showcase kubantu mangiyayiculanga le ubona ku Facebook wathi ndoda yini manje kodwa wazi ukuthi kunengoma kule album leya yenkawu ngenja iDubai akasangifoni inkawu ngenja lezo zo 3 sibuye size kuleya last year iEP le esimixe khona ingoma zachala kubuye kube ukuthi ke simixe nengoma vele ezaziwayo ngeke ngisakubala kakhulu size kuleyo kugcina kuleyo kugcina make ngisathi maye ngane yabantu dalo ngenzene kanti nobethi uyahamba uyabuya sibuye lapho sithi mina ngiyamthanda umzukulu kaShafuza uzofela la zofela khona la umuso wamacobe sithi sizodlala unasashintsha kwanesizathu esenza sishintshe sasathi ashintsha siyeke le sibuyele kule yakudala masithi sithi welcome weekend engane is off asambe sokuhlaba angazi ubufakazi ivideo ngibusama and then eyamini ungangishaye kanti kancane eDubai lengene ngayo eyona phela umntano umuntu ngiyakuthanda uyimntano umuntu ngiyakuthanda phela uyathande kawena akekho ongayazi akekho national anthem akekho ongayazi mele sike sidlala nje kanye sibuyele kuyo sibone basayikhumbula yini mfethu ubuka ni uhlangena no vele ngabandawone kodwa kuvamisile uMtezwane nobaba bakhe kanje special umnikezo ngiyakhumbula since waqala ngathi ube khona wabasenkampanini yakhe namanje uyasho ukuthi mawuzokhipha uhleza ureyeza naye yazi mangakutshela nje bafiqiniso ngoba ukuzwana mina ngizwanela noBhekihona ngihlalela naye nje kuba kancane kuthiwa ngimbonanga ngoba ngisahlalike lapha abahlala khona kodwa nje umuntu engizwana naye uyena uBhekihona into engihlanganisa nobaba umnikezwa umsebenzi kahle kahle ngiyazi ukuthi umuntu manikhuluma ngezingane ubaba uBheki lapha noma ngingasasho kanjalo kodwa nje uBhekihonga yena umuntu engihlala naye ngikhuluma naye ngisho ngane inkinga esuke iphuthuma ngaleso sikhathi ngoba ngeke ngashonela ingane kulonyaka ngey3 ngizokhipha iCD cover ngashona ngey3 mangivuka nekuseni ongifonela intatha kuthiwa umntwana athanda ushonile hawu umuntu oqale ngamfonela ngafonela yena kwasho ukuthi ngoba ingane yala ezalwe intombazana la eGoli yonke into ebeyenzeka bekuba Bheki obe in charge abakhuluma nomndeni wangako umalume kwengane ukuthi batheni eyangaphi uyena noBabheki ngoba ngisho ukuthi uyena umuntu engizwana naye ngihlala naye umuntu mase ngibona nginosimangana akokwazi ukuthi kunomsebenzi lapho noma ngabe kunini mina into enza ukuthi usuke ngibona lo nesimangana ngaleso sikhathi ngiyasifonela ngishitshele ukuthi time ngibhukhile ngibhukhelela ngelokuthi ethi ingoma usuyikhethile ngithi asengiyikhethile ethi okay sizwe insimbini ngifaka insimbi usuke khona ngicula ilead baking ngiqedwe usuke khona imix and mastering yonke into sibalance sound yonke into siyenza usuke khona ngenza ama cover ngidesign ngisende buye ngimnike sicupha isikhathi ngalelo langa ngizokhipha ngaso kodwa nje umuntu engizwana mina ngizwanela noBhekihonga and then kube nale ndoda esingasayazi emculeni abayicela ngapha nangapha umfane angenzi lutho futhi engekho ngoba noma phela singajwayelene kangako kodwa mase ngifikile lento akade yenzwe iyeka angazi noma ngizothi indlela ngikhonze ngakhona kodwa nje umfane ukhona angazi ukuthi ngathini ngaye kodwa nje ukhona mina umsebenzi wami ngaso sonke isikhathi uhleze naso esandla kakhulu mase rehearsa sisendlini mawukuthi unolwazi mhlawumbe khophe ngixoxa khona le ndaba music asawufuni yena
hey uyeza Mr M ndoda Yes. awuyeza ngingazi ukuthi kuzoba intwaneni kodwa kona ukhona umsebenzi ozayo Ngizothiwa mhlawumbe unama-album awu5 estudio nje aqediwe. Shilo umuntu kade uyeza une-album nje yakhe ngicabanga ukuthi usacula waqeda ngezwe bethe kushoda i-keyboard ke bese kenziwa ama-mix and mastering kodwa nje ngikwaziyo ukuthi ezoqala la iPerfect TV uyeza Mr M awusho usuku kodwa nje uyeza nami ngazi ukuthi uyeza ngingazi ukuthi kuzoba intwaneni kodwa nje ngazi ukuthi hayi wona ukhona umsebenzi akaza nawo Fethu ngiyakhumbula ufika lana kukhombisa unyaka nonyaka izinga lakho ukukhula siyabona kuningi ade sisho ukuachievayo siyafisa nje ukuthi uqhubeke kanjalo ibambe kanjalo lokho kwenza isisema ukuthi kukhona okuhlukile kade sokwenza compare ngalesa sikhathi ngalesa sikhathi nje mangingaqhathanisa kunomuntu obengekho sekunomuntu okhona ke manje noma phela singeke senze ngomlingo ngoba phela abantu abenze ngomlingo kodwa engicabanga ukuthi ukufika kwakhe noma ukufika kwabo ngoba babili kube khona umehluko kunasekuqaleni kade ngisasebenza ngisayilo mzulu kaShafu uzobe ngena manager ngena company uyena nje so ngizobonga kakhulu icompany engisebenza kuyona iQhude Music ephethwe umfoka Biyela ngibonge kakhulu uSiso Samnge okuyena manager ngizothi ni manager umsebenzi wami bese kube ne-owner yecompany esisebenza kiyo ngiyabonga kakhulu ngoba mina bengihlala eHostela mfethu ngihlalela khona kwafika icompany sashaya ingoma saqala ukuhluka sangena ebantwini ngashintsha ngaphuma improvement ngizothi improvement siyona ngizosho kanjalo so kwenzeke lokho ngoba sengisebenza nalabantu kumbuso wamaciko ngizosho ukuthi ngingene noma ngiqashwe ngokukhuthala kwami nokukhuthala komuntu ongiphethe lo engimisho uSamnge manager umsebenzi wami nakho kuzoshaya i26 October siye eBergville nakhona singene ngokukhuthala kwemanager yethu miningi ke neminye imicimbi sinokuhamba ukukhuthala kwemanager yethu siphuma kumarali siwadlela amarali sisebenzile akufananga wona kufananga ngoba nakhona khona la singene khona la ngene khona ngobumina kodwa futhi khona la ngene khona ukukhuthala kwemanagement yomsebenzi wami bafowethu lapha emakhaya qala eQhudeni qala kumphathi weQhude inkampani ngize kuSiso Samnge siyabonga kakhulu fikile lensizwa phambeleni yakhala ifuna imanager ifuna abantu abangayiphatha asazi noma nabona la noma nezwa kuyo ku Facebook noma nayifonela but siyabonga kakhulu bafethu nabantu basafuna ukufaka isandla akweneli phela kumculo iningi into edingakalayo basavulelekile sifuna ukusupporta nje eqhubeke naye phambili aye phezulu njengeciko lapha umculweni if imali awunayo kunzima ukuya phambili so isupport iyadingakala kakhulu isupport iyadingakala kakhulu ngoba baye besho ngabaculi bethi ukurecorda kunzima mfethu uyazi uma ngathiwa umculo akangarecord unyaka wodwa emengakhiphi le mali kade ezorecorda ngayo ngayithatha akhindle serious kabe ekhaya ngoba kuyadula ukucula kuyadula ukurecord ngoba ngeke even usurecordile master sihlele endlini kumele uthenge nawo ama-Bugatti nama-VR la usafani nawo futhi ayabiza ngeke kama ugqokile nje bazokhuluma bona abantu futhi abantu ngithi bazokhuluma nakhona bebeka amabala kumele ugqoke wona ama-Bugatti lawa nama-VR ubonakala ukuthi cha umfana lo umculo uyayithanda noma abanye phela bengagqoki mhlambe khona abantu abom umuntu enze mhlambe enzele marketing yakhe njengomenzi beyigqokele irompa kwikhaya uhlale futhi kuhambe kahle kubantu yabona kodwa siyazi ukuthi okay wenze so yini akenze so ngokuhlupheka wenze so marketing strategy akeza nayo uthi akeze nento ehlukile yakwabanye abaculi so ngizama ukuthi ke kubiza impahla ukugqoka kubiza ukurecorda kokodwa abangake kubize nempilo ngeke ngikubona njalo kuma post sengibone hostela futhi kwehli kahle kwabanye lokubekuyisa ngalokho hlana nabantu so ngoba ngisho nje ukuthi mfethu uma umculi kuyafuneka ngazuthi ngathi bungane into
ekhona mhlawumbe abanye abaculi bayasebenza ba right abanye abasebenzi mina angisebenzi ngumzulu kaShafuza oyisebenzayo osebenza ngawo umculo umculo lo angiwuculisa ukuthi ngilambile cha angilambileke cha ngenqaba ngiwuculisa ukuthi umculo ngiyawuthanda ngiyawuphila but ngoba ngisho ukuthi angilambile kodwa angisho ukuthi bengangiqasha abahleli bemcimbi cha abangiqasha ngoba umculo ngiyawucula ngithembeleke ukuthi mhlawumbe ngenilanga ngingaba usomabhizinisi ovelele kodwa lawo mabhizinisi ebezalwayo womculo lo ngenza ngoba ngicula ngiyangithembele kiyo makufika omunye umuntu esengivimba futhi kulento engiyenzayo kushuthi lo muntu uthi akuphele ngami noma uthi akuphele ngekwethu noma ngekithi awuphinde ushaye la ngoma mfethu yiphi ngoma le singene ngayo cha lo semdala kangaka akasemdala wathwathi umona wale ndoda omkaba akasemdala lapho angisemncane yemini engabe bafunana enganeni umona walomama weshwab akasemdala lapho angisemncane yemini engabe bafunana enganeni ayi bafethu yona umzulu iCD khona kuma digitals ngiyacela sambe se YouTube Spotify Deezer iTunes sibheke siyibuke lapha ungayidownload uyibuke nje kuphela mawuthi usukhathele ukuyibuka ku Spotify hamba uyibuke futhi ku YouTube ungayidownload asikho isidingo bafethu ibuke nje kodwa uYouTube bafethu ngicela niqinise kakhulu niyibuke kuze khula ama views ukukhula kwemali kushintsha impilo nakumzukulu fethu awakho ukugcina athini fethu ngizothanda ukubonga abathandi bomculo wonkana asebekwenzile kimi ngaso sonke isikhathi mangikhipha nihlale ngingaseka noma nihlale umsebenzi wami engizowukhipha noma nihlale nophakamela ngaso sonke isikhathi ngiyabonga kakhulu kubathandi bomculo angazi ngathini ngiyabonga kubahleli bemcimbi abangamkhohlwa umzolo kaShafuza ngiyabonga kubaphathi bezinto thizeni ngaso sonke isikhathi abahlale bengangikhohlwa noma ngabe benzani ngibonge kakhulu abantu engisebenzisana nabo ngibonge kakhulu ibandla lisebenza nami ngaso sonke isikhathi lihlale likhuthele ngaso sonke isikhathi masingene stage kwenzeka amaholo njengoba siwenzile nje kumbuso wamacebo noma ngoba sisazowenza nje futhi nakweminye imicimbi eqhubekayo bengicela bafethu ningakhathali ukungiseka ningakhathali ukungilalela online ngaso sonke isikhathi umsebenzi ngizowukhipha uhlezi unohlonze noma ngihlezi ngizoshaya ingoma niyakujabulela lokho enye into engizoyisho kulomsebenzi engizowenza ozayo ngizothi kulonyaka uzoqala kukhona umzulu kaShafuza ohlukile kakhulu into yami izothanda ukuthi ngathi basho kanje noma izothanda engazuthi ithi dlala ntombazana komjikela lapho kudala kodwa khona umzulu kaShafuza omusho ohlukile ngicela ukuthi nakhona bafethu umsebenzi ozayo nenze njengoba senenzile kodwa ngathi ningenza kakhulu kunalokho eseke nenza ngakho bafethu lapha emakhaya siyabonga ukusipha amehlo nendlebe konke lapha emakhaya ngiyacela ninambeni owesecelile umzukulu nomstreamer athola imali bahleli bemcimbi talent elikhona la kuyafika kakhulu mangakamqashi siqashela uzobona agcina ngokuculwa nestage siyashawa futhi siyabonga sithi nje lapha until this time ba